Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe. Ingena njengamanje zithi-ke sekuchitheke bugayiwe ibandla lixosha izethenjwa zomholi wamaNazaretha inkosi uMduduzi Shembe. Nyazo lezulu okuthiwa bebe namatulo amabi okukhipha lo mholi. Ngokuthola kwelinye lamaphephandaba lithole umthombo ongashaya eceleni ocele ungadalulwa ozaze zonke ezebandla. Kuthiwa-ke isimemezelo esenziwe ngumgqibelo ebuhleni kuxoshwa izethenjwa ebezifana nensila yonyazi. Kanti-ke omunye wabaxoshiwe kuthiwa uyathinteka ematulweni amabi okungcolisa igama lonyazi lezulu kudayisa umuzi wasebuhleni nasezinhlambeni ezihlambalaza unyazi. Omunye kuthiwa uthinteka kuwo lamatulo futhi kuthiwa yena ubedelela inkosi unyazi lwezulu. Wesithathu uxoshiwe kuthiwa utholwe ukuthi usebenzisana nezitha zonyazi ukuze kufezeke inhloso zabo ukungcolisa unyazi. Imbangela yokuxoshwa kwabo kuthiwe